Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor Niki channel imfliki okubalekile nokufanele ukusosolwa ukulike. Ayikho into elahlekayo. Kuyaye kungimangaze ukuthi abantu bayawathanda ukwabuka ama-video but abafuna ukulike. I don't know why. Yes, abanye ba-subscribe but siyacela ukuthi nikwenze konke. Masuyibhekile i-video subscribe, ulike futhi uma kukuhle enhlizweni yakho ube i-member ye-channel. Inamba ngiyathanda ukuthi ngathi bengasizwa abantu abangama-member nabantu abangama-subscriber, labantu abangama-followers ye-channel. Uma ungekona kuloko engikubalile iyekele le number. Namhlanje esibheka la udaba olukano empeleni uBongisipho Amashezwane khona la ku-comment section on YouTube ukuthi ukuphupha inkomo ingena endlini. So yena ke une problem ukuthi akakwazi ukubingelela ngicabanga une problem akakwazi ukucela. Seems as if lo muntu ocabanga ukuthi she is speaking to an automated machine ezomphendula njenge Google Translate kanje kanjalo. So it's very important to create umuntu osokukhuluma naye noma ukucela njalo. Because angithi funa start isikhathi sihlale phansi sibhekele iphupho lakho sikwenzele ivideo siphe noma sibhalele noma whatever kufuna sesijasi make sure ukuthi uyayithola impendulo yabo. So singakusho la ngenkomo ngokwesinto inkomo iwuphawu lwethongo kanti futhi inkomo iwuphawu lencebo lomnotho. So sizoyibheka kanjena ke inkomo ngaba uphawu lomuntu futhi. In this case, I see better than go daba lwedalo mhlawumbe kuhlangothi lwedalo. Number 1, uma kungenzeka lapho uphi inkomo noma inkomo uthi ke la ingena endlini inkomo. So inkomo ingena endlini uyafana nalokungena inkomo ingena esibayeni kuphinde kufane uma inkomo ingena kuphi ngaphakathi kwegceke ingena egcekeni iphuma ngaphandle izongena egcekeni futhi ingena ngaphakathi ekhaya. So isihloko sizothi nje inkomo ingena kuphi ekhaya. Senzela ukuthi kungabe sibuye umunyathele kusho ukuthini ngoba inkomo ingena endlini, kusho ukuthini ngoba inkomo ingena esibayeni, yabo kusho ukuthini inkomo ingena edlelweni. Cha, kuzofanana ngoba ingena ngaphakathi isuka ngaphandle ize ngaphakathi endaweni that is designated for abantu ukuhlala abantu behlala lezo nkomo. So number 1, uma kungenzeka lapho uphi inkomo uphawu esingathatha njengoluhle uma izingena ngaphakathi kwekhaya. Lokho ngasho ukusondela kwesidalwa sengcebo nanokuthuthuka nokusimama kwezomnotho kuzofika kuwe njengomphuphi nabo. Futhi omunye ngathi ayishumbe kukhona emandulo ezidalweni zakho abantu ababecebile njengamanje mhlawumbe abafuna ukubuyisa lencebo, abafuna lencebo wena ibuye uyithathe uyiphathe bakubusise ngayo noma ke kukhona impumelelo nencebe zayo kuwe. 2, uma kufuthi inkomo kuwuphawu oluhle kakhulu mazingena ngaphakathi kwekhaya. Lokho ngasho ukuthi mhlawumbe ungasala ukukhululeka noma yoba idalwa sezisondele futhi zingenile ekhaya. Nabona usho ukuthi umsamo uhlambulukile, umsamo muhle siyangena nje. 3, kungenzeka futhi maziphupha lezi inkomo kube uphawu oluhle uma zingena ngaphakathi kwekhaya lungakhomba lokuthi uhambe kahle kakhulu umsebenzi wokubuyisa abangasekho uma ukuthi mhlawumbe kade usanda kwenza lowo msebenzi, uyabona. 4, omunye ngathi ke uma uphupha lezi inkomo kuwuphawu oluhle uma zingena ekhaya. Lokho ngasho ukuthi uzingenise ngempumelelo izidalo zakho uma ukuthi wena vele kade uzingenisa izolo esikhathini esendlule, uyabona. So ke asesithi ke ziyangena lezi inkomo number 5 zingena ziqonde lapha endlini noma ziqonde esibayeni noma ziqonde kuphi ifike zidle lokudla okubekwe lapha ngabe utswayi ngabe mhlawumbe izidla ukudla okungasendlini mhlawumbe ezinye ziphuza umqombothi ziphuza utshwala. Lokho sekusho lezi idalwa iziwamukele lo msebenzi nalokudla lokade kukhona lesithebe kade sikhona sihambe kahle, uyabona. Noma ke number 6 uma zingena zidla lokhu kudla osekukhona lapha kusho ukuthi lezi idalwa zithi ake nilungise into eyisithebe, ake nenze into ewukhamba, ake nenze into ewumsebenzi, uyabona. Siyabonga kakhulu ke besibeka la iphupho kodwa ke leli kakhulu ngokwesintu
yes inkomo ingangena mhlawumbe endlini kukhombe nje umuntu othile mhlawumbe ozobuya alungise ubudlelwane, noma ozobuya ngemva kokuthi nilungise ini ubudlelwane naye lowo muntu loyo futhi. Siyabonga kakhulu iBhayibheli lesiyalo.